Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. This team from Select Wives. Igama lokuba desperate. Sengithole i-comment ethi clearly I will understand u-desperate ukuthi usho ukuthini. Yabo kula makhosikazi kababumseleku. Singichazele ngendlela engibona ngayo nendlela futhi oke kwenzeke ngana kwamanye ama-TV shows. Yabo kulama reality TV shows njengabakamseleku ibane leya eno famous and rich because babe khona bashadile i-Real Housewives of Durban. Ubonake lento uma usukufike wafika wathi unkosikazi wase uletha uhusband wakho phambili. Mase-ke uhusband wakho waba nezinto azenzayo. Uma uhusband wakho engakuhloniphi emphakathini, umphakathi-ke wenza worse. Ngobani? Bona bafunda kumnyeni wakho. Ngizochaza njalo leli gama lokuba desperate siyalapha. Yabo umnyeni wakho mayiphathe waba yiqanda. Waveza eziqanda lakhe emphakathini. Kuba khona ukuthi cha abantu bayakumonezela kuyabonakala ukuthi le inomona. Kodwa uma umnyeni wakhe afike wagrabhisha abantu bakho bagrabhisha mo. Kangangokuba uthi ephuma lama comments uthola ukuthi laba abangaboni ukuthi umnyeni wabo ovule lo mnyango bazonaka kakhulu abantu abanegative bengabuka ukuthi uhusband utheni. Angifuni ukuya kude ubaba esembuka lapha kumnyanzi magic kuke wathi amakhosikazi akhe onke delusional. Makuye othi amakhosikazi akhe onke delusional, omunye umuntu uzothini ese-eda kule statement sakhe ukuthi amakhosikazi ami kahle kahle delusional. Lo baba lesimbuka lapha kuthanda ngisembu uke wabiza amakhosikazi akhe wahlala phesa phansi wathi ngifuna ukujola oku-official and into engifuna kunina ukuthi ningisupport ngibe happy. Khalesi sinqumo sami ngoba into esengiyikhethile. Angithi mancane ama-meetings la babizwa khona ezoletha ukubonga yabo ezoguqa phansi ngamadolo ukuthi ngiyabonga ngoba umndeni wami usuka kanje ngenxa yeni, ngenxa ye-support enginike yona, ngenxa yokufika empilweni yami sekushintshe u1 2 no 3 into yonke iba ngaye. Mase efika kumakhosikazi ewasole ngokuthi acomplaina kuye ngezinto akufanele ngabe bacomplaina kuye vele as husband wabo. So-ke kwafika khona othi lana uMacele because u-first wife unkosikazi lo desperate because eshade nomseleku ebemazi ekuthathele ekutheni umseleku besevele enezingane ezimbili before umshado. Kwase futhi makufika umshado bebekhona futhi bebaningi ukuthi uMacele nje uthi wayengababoni. So lo othi-ke uMacele u-desperate ngase ngibuza umbuzo ukuthi mhlambe igama elithi desperate angili understand mina because amakhosikazi ashade nalo baba onke azojajeka kwi-character kababa ngokuhlangana. Uma uhusband disrespectful akekho unkosikazi esizothi yena uhusband wakhe respectful because bashare uhusband. Yilana-ke bese ngibuza ukuthi lo desperate yindaba unamathela uMacele kwamanye amakhosikazi unganamatheli ngoba makukhulunywa nge-personality or character or izenzo zomuntu husband munye. Uma kuthiwa uhusband lo okhuluma kabi ongahloniphi amakhosikazi akhe ukhulunywa ngomuntu oyedwa. So if izenzo zalo muntu oyedwa abamshara is husband zivezwa omunye unkosikazi abe desperate okusho ukuthi bonke ba desperate. Angazi ukuthi-ke kube kanjani la sesikhona clearly you don't understand or uzwisisi leli gama. Ngokwami ngibuka ukuthi if uhusband munye akanalo iqiniso lo muntu oyedwa ongenalo iqiniso okusho ukuthi bonke banalo muntu onganalo iqiniso. If kuwumuntu oyedwa lo onezithembiso angazigcini angaphandle-ke mawukuthi wena ukubuka uthanda nesithembu ubuka ukuthi lo muntu uyakwazi ukushintsha. Angifuni ukubaleka ngithi kulo nkosikazi useke wathi nakulo wathi nakulo wathi nakulo wathi. Sengithi-ke mina i-character ye-husband eyedwa eyenza ukuthi amakhosikazi ejajeke ngey'nqumo zabo yilana ngithi akwazi ukuthi kungaba negama or amagama or izinto ezinegative ezinamathela unkosikazi oyedwa ngenxa ya-husband zingamnamatheli omunye.
Number 1, ukuba disrespectful. Number 2, ungaconsider ama-feelings abanye abantu. Number 3, ukuqhatha. Ngeke sithi sibe baningi sithi kodwa oxovayo mase uthi wena-ke oxovayo uhusband kaMacele kuphela, uhusband wabo. Noma ngeyakho indlela wena umhla ubona behleka nabanye uyeyokuthi shuthi unje noMacele disrespectful, bano-husband o-disrespectful. If ethuke unumber 4, bonke bashona uhusband okwazi ukuthi abuye athuke omunye unkosikazi wabo. Yilapho-ke ngabuza ukuthi yini igama lokuba desperate lihlale kumuntu oyedwa bebe bebaningi kulo muntu abashade naye. Angazi-ke noma-ke guys, mina angazi, ngizozivula i-comment section because ngizodideka nento engiyishoyo, kodwa injalo into. Lento nje ifana nokuthi kuthiwa ingane kabani ayihloniphi. Abazali bayo bale ngane bobabili yibo fanele bekuthola ukushiswa ngoba ingane akusiyo umuntu oyedwa. Lana-ke sikhuluma ngo-husband, usherwa abantu abawu-4 before kufike owesi-5. Uma lo owokuqala noma owesibili kuthiwe yena u-desperate because unalo muntu empilweni yakhe, nalabanye banomuntu ofanayo. Ngaphandle-ke mase ikhamera ingekho eshintsha-ke abe enye into komunye. Kodwa ngento siyibuke ku-TV thina sibuka ubaba ongasho noma yini, mhlambe for views, ongasho noma yini uqala i-conversation ayifuna iqhubeke ngoba nakho kukhanda i-TV show, ngoba nakho kuyi-entertainment, angazi. Kodwa ukubonga noku-appreciate ngendlela esibona ngayo, sibona kunciphile ukunezinto azigxekayo nezinto futhi angafuni zikhulunywe ngazo, kuyizinto ezimbiza kuleli khona lokuthi fanele azi-correct as umuntu wabo, as u-husband wabo. Sibona engayithandisisi izinto ezifika as complaints, izinto ezifika as critics, or izinto ezifika ngokuthi kule ndawo ayilungile, ngoba leyo nto kuye ngendlela esibuka ngayo ku-TV iyam-expose. Kanti ukum-expose ikona okwenza ukuthi asizakale kulezi zinto ezinamaphutha. Bengibuza ukuthi-ke kwenzeka kanjani ukuthi oyedwa wife number 3 or wife number 4 or wife number 2 or 1 nithi yena u-desperate, nibe lento niyiqhathanise ne-behavior ya-husband, because lo muntu uyedwa. Ngokwemqondo bengahluka fine, ngokwamabhizinisi bengahluka, ngokuthanda izinto bengahluka, kodwa uhusband munye. Uma sisi uhusband u-disrespectful, sisho uhusband abanaye bonke. Angazi ukuthi-ke isala kuphi. Okay, igama elithi desperate, ngicabanga u-desperate ukuqonda ukuthi ngesizulu uba kwisimo esikuphoqayo ukuthi wenze leyo nto. Mhlambe ngabe ubufuna umsebenzi for isikhathi eside, so ubona ukuthi umsebenzi obufuna isikhathi eside ukuzama kwakho amabhizinisi nani akuvumi, ugcina usuthatha noma yini kuleyo position, u-desperate. Umuntu mhlambe lo ubona ukuthi ufuna ukushada, usebona ukuthi hayi amathuba akho okushada ayanyamalala, sekuzothi noma yini ovelayo ne-ring athi ngiyamthatha, leyo position u-desperate. Angikwazi ukumfaka khaxa ukuthi ungena upload desperate. Into engangiyibuzile ukuthi why kuzoshiwo unkosikazi oyedwa, even unkosikazi obukwa as unkosikazi kuthiwe ungene ene-plan or azi ukuthi uzosithuthukisa, still igama elithi desperate liyamnamathela because naye ubuke kwaba ukuthi mangiya lapha ngizothola lokhu, akayibukanga enye indawo. Bengibuza ukuthi kwenziwa yini-ke ebe yedwa umuntu onzothi u-desperate. Laba abafike after nabo izinto ezenziwa yilo muntu zibe zizobathinta, desperate still. Kodwa mina ngibona ngathi kule nto yokujaja nama-comment a-judgmental because of i-behavior ya-husband, nifuna ukukhetha ukuthi kube sengathi uyedwa u-husband wabo. Yebo endlini zabo kwenzeka izinto ey'hlukahlukene, kodwa uyedwa. Uma kuthiwa nje cha akabahloniphi noma engangamhlonipha oyedwa, still umyeni ka-wife number 4 akamhloniphi omunye unkosikazi, izosuka kanjani lento ngoba banomuntu oyedwa. Kuthiwe mhlawumbe akamhloniphanga unumber 1, umyeni ka-wife number 2 akamhloniphanga u-first wife. Futhi-ke bonke ukuhlala nabo lento yokuthi bazolahlekelwa i-identity yabo abakwazi ukuyibalekela because ekugcineni
kuba nokuthi u-second wife, first wife, kwase kwacima yonke into yabo i-revolve around husband or around surname ka-husband, around isigodi sika-husband. Yingakho kudume uMzumbe, uyabo. Kodwa bengibuza besiku-desperate ukuthi indaba niwupho yedwa, abanye bakhiphe kwaba-desperate kodwa bakwisithembu bonke. Okay, bye.